Niyazini nijabula sikubuye kancane. Lalelani, imfundo isikhali sempilo niyezwa? Isona esenqoba ngaso. Isona esenqoba ngaso. Ungakhohliswa nje. Ufafa kulandela ukuthi uyathanda. Ngizwani? Wengizwani? Ungakhohliswa nje. Ubhekephi susemubana nje awutshela usheshe ukhoma manje ukhulelwa manje ukhulelelo lodwilinyana nje yabona umfana so ngicela ukuthi nizicabangele sezwana yini noma awungithanda ukuphupha niyangizwana ungamqomi niyangizwana siyacela ninciphise umjolo ngoba umjolo ugcina sewulahlekelwa yini focus uphinde futhi unixabanise nodwa ugcine sekulwa ligwazana libulalana libanga into engayazi kusasa uzobe yabo lokuthi ugcina usumbona ngase right for wena so uthola abantu abakuleveli yakho seniyahlukana kuyale ngiyanitsiphisa njalo ngisuwakude nalephilo baningibona ngiyabona ngisuwakude okay eke ngibingelele kahle-ke ngokusemthethweni igama lami awuzungizwa njalo bafuna beniskrimile vele mangiqhamuka la anangaskrim yabo igama lami ngubingelela ngokaMpanza ngubingelela ngokaMpanza kwaNongoma into ngambuya kaNongoma ematheni kwakubo uthanda amazonda apha wathi ikole zikhona emhlabeni kodwa lesi isona akuyiso ingakho ngithema ngifika la ngacula ingoma ethi halala senibongela kakhulu ithandwa zami angifuni ukuba mude kakhulu ngoba bakhona nabo kumele bazobingelela i-team esihamba nayo banibone nibazi guys ukuthi abobani nginane team ke engihamba nayo sisebenza nayo emsebenzini ngiyazi ukuthi abanye abantu anibazi nibezwa sebekhuluma ukuthi abobani njengoba nami nje bengingangazi vela ngithi wow bengingangazi vela wow bengazi babengazi ngizocela uku-introduce i-team yami bazoza nje ngaphambili bezonibingelela bebingelele nje kahle bekwazi nokuthi uZwide akwazi ukusitshela ukuthi namhlanje usiphathele ntoni siyabonga kakhulu uZwide uthathethele isikole siyazi futhi ukuthi inhliziyo yakhe nengalo ayelulele kulesikole kukhona bazosizakala sishintshe impilo zamuntu omnyama sishintshe into emnyama mangabe kulunga kuwe kusuke kumnandi mawuwazi uphinde unikele kusizakala abanye abantu abahluphekile ngithi ayezwide ayeyeng ayezwide ayeyeng siyabonga kakhulu ngizocela nje i-team yami ngizobasukuma singawani bazonibingelela ngiyengizwe lapha
umdonso ongadonseki kudonseka lo mdonsayo intokazi kaDovaDova ephalisha nasemphakathini ave kubalekile ikusasa kusuke likhona nokuyiphatha kahle niphathe kahle ngithi niphathe kahle bakithi kubalekile nje uliphathe kahle ufunde nitadishe ngiyakwazi bavumavela nitadishe guys ama-results nje kungacisiyelwa bemahle ama-results so siyanithanda kakhulu sibonga nje uZwide othe nje namhlanje asize la uyazi ukuthi yini aniphathele yena so siyabonga kakhulu uZwide ukuthi moshaya ikhwela uthi asisukume sisukume senze njalo sibonge kakhulu nothisha omkhulu bakithi sibona nje ismile nokwamukeleka siyabonga kakhulu ngizocela ukusukumisa i-gentleman uqiniso kwakambili cela uzobingelela abantu uyabonakela-ke ave ene-vibe ungamthathi serious wathi uprincipal naye sanibona ninjani khona indlela ukuthi sifunde namhlanje sanibona ukuthi singabe 1 2 1 2 1 2 ngiyangizwa manje mangithi mina sanibona nithi nini asoke yebo ninanithini sanibona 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 yebo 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 sabona bo sabona nasingayivaka lishaya izandla njengoba seshilo antibingelela igama lami kuqiniso okwambili qala kwesikole esikhulu kanje angifundanga esikoleni singaka phela usisho omkhulu wenu ningamphathisi ngekhanda niyezwa bese siyabonga kakhulu baba azokudlala ngaphambili ubaba uMusa Nxumalo uqhamuka kwinkampani yama-security ekuthiwa security services usomabhizinisi ke mayesekhuluma nimulalele ukuthi uthini ngoba mhlawumbe nawe ila uzothola khona ukuthi uba kanjani somabhizinisi ophumelele njengoba uMusa Nxumalo oqhamuka kwamakhoneme security services siyabonga kakhulu-ke niyezwa niqhubeke nokuyiphatha kahle ningashelani ningaqhumani nifundisekile Nkosi yami ngiyajabula nishaya ihlombe bese khuluma konke kuhamba kahle nami ngishayele phela niscream yona niscream before singimile okay ngifuna njengamanje ukusukumisa uZwide kalanga angizwa lalelani mangabe sisukuma eza la nikhombise nje ukujabula guys uyena usinika lento ne uyena osenze sala namhlanje uyena usingaye uyena othe ngizokwelula isandla kuwena wonke umuntu odinga usizo walekelelana noprincipal wala ekhaya amnandi kanjalo nje ngifuna ke ukuthi mayeza la phambili simhloniphe sijabule singabe serious yena yabona udaleke kambi serious nje lokho esidala uma lo serious ngonakele nokutho nginamazi umuntu onjalo oserious ovela athule nje ungazi uma ubuhlungu noma kumnandi
Nebazama ngibadala ngiyazi bakhona la. Ungazoba uyathanda noma akathandi. Ngibona ngisho ngizoyibona mesela. Ngiyazi ukuthi ngizoyibona njalo ngahlekile base niyibona. Yes. Ngicela esikoleni ukuze ezofika la nila. Siyabonga ukuthi nilana namhlanje sinilethele lolu sezivana lo ingakho ngithi anibongiseni sekuze wahlangana ngibongiseni yelele sekuze kwalunga sekuze wahlangana ngibongiseni yelele Ngiyazi nje mina seyinyatheleka mangishesheka ngiceba ukuthi kanje. Serious kakhulu. Zwede kalapha. Samara. Niyaphila. Osuka kwi-communist college. Kuthatha ukapha. Sithe asikulisana kube khona esizomlekelela nakho esikoleni njengabafundi okumfanisa nesikole. Okubaluleke kakhulu-ke ukuthi njengoba nabafundi niyiphathe kahle, niyihloniphe ukuze phela khona nizokwazi ukuphasa nilalele uthisha esikoleni. Nihloniphe nabazali ekhaya nilalele. Sasa khona nizokwazi ukuba abantu abazokwazi ukuphatha ngeso. Kuzoba ikakhulukazi kulabo besilisa abafana siyacela ukuba niyiphathe kahle kube ngobuningi enanake khona ngiyaza ngithi ukuze behle asiqikelele ukuze esikoleni sifunde sihloniphe othisha khona sikwazi ukuphasa siqhubekele abantwana bakho siqhubekele phambili nesikole sikwazi ukuyosebenza ngoba uma ungafundile uzongasebenzi uyithola usongibamba inkunzi udutshula amaphoyisa akubulala. Kanti uma sofunda silalele othisha sihloniphe abazali lokho kosikolele ekuthenini sibe othisha namaphoyisa nodokotela bakusasa. Noprezidenti bangaphuma lapha kwetikweni niyakwazi ukunjalo-ke kumele sinake kakhulu indaba yemfundo. Yingakho-ke sithe asisukume siyimaqolo esekurity size sizolekelela ukuze nibe nothando nathi sitshengisa ngalo ukuthi siyambisela ukuthi nibe okuthile kusasa. Ngokunjalo nalabo besifazane iy'ngane zethu amantombazane siyamcela niyiphathe kahle niyihloniphe nenze njengoba sesishiwo-ke usisi ubengelele ukuthi asiqume nomfana makutshela lokumtshontshelele uzoqeda isikole ngoba lishilo ubabumbeli uzoqeda isikole uyosebenza kube ukuthi-ke nawe usuyigomela usumdala usuyasebenza usunemoto yakho nomuzi wakho usondla abazali bakho nabo. Okubaluleke kakhulu ngilokho kwenzani ukuthi niyiphathe kahle nifunde nalo thisha umqhubela amabangeni aphambili emfundo. Lokho esikucezela kakhulu esithanda ukwenzeka. Siyabonga. Angisho manje senengiholo mangishintsha ngithi ngitheni kini nathini ngiyabonga nje ukuthi nihloniphe nimlalele ngoba
akafani nami mina ngiyakwazi ukukhuluma ngaphandle kwemike yena ngeke ngabe kuvame ngehlahla ngiyethemba nozwela umlayezo abewusho baluleke kakhulu angithi because yami manje kuyakwazi amaculeni ingane zami ngiyajabula nje mathithi uma engaka la akhona mathithi lapha hayo lalelani manini yazi nginasho lalelani niyazi ukuthi emhlabeni kunezimo ezinzima kakhulu njengoba nila anifanani kwesinye isikhathi uyayikhuluma nomuntu ufika umdlalise nje kancane kanti udlule esimene esinzima ekhaya uhlala nobaba ongamzali ubaba ongamzali uthola ukuthi ulala naye ngizokhuluma isiZulu ke la ngumZulu mina ngithi angifundi ukufika kulesikole bese nithi hayi kwakukhona nje ubingelelo oqeda ukwenzani ngamgivanga so ngicela nigade abantu abanibamba ngendlela engafanele kunabantu besilisa abahlukumezanayo ngiyababona nje laba abashelanayo besikhohlisa asibayeke labo singena emkhakheni ukuthi uke unukubezwe ngokocansi uthule athi ithula ungasho ngiyazi lezo zimo enjalo zikhona endaweni eziningi ezahlukahlukene ngicela ukuthi lemlayeza ngokukhuluma manje ubaluleke kakhulu ngizocela mawukuthi khona i-meeting onayo lapha emuva uyibambe nje kancane ngoba lento engizoyikhuluma nani ibaluleke kakhulu ngicela ukuthi ureport i-case efana ne-rape umuntu mekubambe la imomozi ngizokubeka kanjalo bamhlaphe la ngisho khona khona hayo ukhona umuntu osifazana ongenayo le ndawo le ila nje wonke umuntu neze kule ndawo la uma kukhona umuntu wesilisa ngizomphani kodwa ngizomenzelani lalelani uma kukhona umuntu wesilisa okubamba la noma enza into ningavumelananga futhi vela yikho into ongavunyelwana nanje nibancane kabi umuntu kule ndawo ngaphandle kwemvume yakho ngiyacela umreport leyo muntu loyo sezwana yini leyo muntu loyo umreport kumzali wakho noma bethi ukunike imali noma nje lesifuna so uyithathe leyo mali hamba umcebo ngoba you know what idenza la kala kancane ngelwa igciwane uzithole ukhulelwe ingane yalomuntu ekudlwengula so ngiyacela uthole umfundi la ngasakwazi ukufunda esikoleni asakwazi ukufocus usehlala ekhaya angenzeke lutho kanti unencindezi ayithole emuva ekhaya ukuthula kwakhe yabo manje kubuye ngenkani awuzwa uninamandla inane ekhona kumnandi ngiyabonga ungasahambi hlala la so siyacela bakithi
besifazane ngiyacela le message engiyikhuluma namhlanje izoba lula mangiyikhuluma injengoba injalo. Umuntu olala nawe okubambile wafuna ukulala nawe noma ekhalela noma enzane ejabulisa imizwa yakhe ngawe, ngiyacela umreport noma kumalume wakho noma bethuba kwakho isefana noma khona baba ngempela uma bezala alale nawe ekuzala. Ngiyaxolisa ukumtraumatize but kunjengoba ngisho. Ngiyacela niziphathe kahle nikureport izinto efana nalezo ngoba omunye umuntu usuke esulela izinto ezithile ezingamacala athile azenzile nezivumelana ezithile namadimoni awasayinela kungekho wena ebese zokusulela kwena. Ngiyacela ungakwesabi ukureport noma bekuthuka unikeze u10,000 uthathe 10,000 sayifuna imali sibroke bra uhambe uyomreporta. Uyangizwa? Ngiyizwa. Ngiyacela ningahlali nama-case anihlukumezayo ugcine manje abazali bakho bexakeka ukuthi wavulwa ubani entombini bakho usabangishukusho. Kanti kumele uziphathe kahle uthwale umqhele wakulelizwe ufike emzini yabantu usaphelele ungafiki usuka so ungasekho. Ngicela siyiphathe kahle sizigcine sizithande sizithandazele bochomi. Ngiyamthanda niyezwa? Saba nomthobisi sithole lawe elanga. Ngiyambona namahloni ngicela uphakame isithando sami yaziwa. He's so cute. Saba nofeze kamngoma nami ngalapha ngicela nje uphamisa isandla. Ambassador uyagqokiswa ngoba nje akasathenge into uyagqokiswa. Social media ave sebenza social media. Yabo guys, ayikho into engekho emhlabeni. Wake up until ufike la ufuna khona. Ngilazi iphupho lakho uyazazi ukuphuphana. Mina ngamaphupho awu1,000,000 ngiyawafeza abantu shame. Sinozwide la uzwide we-channel la ikhona Facebook ikhona ku-YouTube ikhona everywhere. Zwide production yes ubhale kanjalo ku-social media. Ngiyacela sisupportane indle emnyama nibaningi kakhulu engiyeke ukusho lento. Indle nibaningi maningi nje ngifuna ukuthi ningikhohle futhi ngeke ngafika la ningadlali nge-energy yami. Indlu yomuntu omnyama asifukule nasiphakamisaneni singaphatheki kabi nasibona umunye umuntu ephakama. Asiphakamisane senze lento ezozwide kithi uzwide usibreakeri record. Sambe ikole kunini sesikhathele kahle zwide sesikhathele. Sambe ikole saba simphekezela yena azonikela ngezinform enganeni. Ngiyabonga kodwa ukuthi umuntu wesilisa ophilayo la ekhaya ongadeli kuye kuphela othi mase kukhona anginikeze ongenakho. Ngicela ufane nozwideke empilweni yakho. Bathi uzwide lona uzwide lo abamaziyo abazange baba uzwide lona uzwide lo abamaziyo abazange baba ona abazange bamona abakithi ngiyakakhulu ngicela ukuyisa principal engane spring principal senza phambili. He's so cute. Oh my gosh. Ngiyashisela mesasondela nje baba. Kodwa ngenxa yesimo sokuthi bengisizwa ubrothers eduzane uyena phela ngizokwazi ukukhuluma kahle naye. Lalela siyabonga ngempela ubethu wagqokanga lama-crocs nakhona lama-crocs wagqokiswa umashudula mazi ukuthi usumagqoka amatheki njalo lapha ey'nganeni laphana kumele ube neclass lani ngagqoka ama-crocs ngabe sengisinile ngabe ngi-happy nje ngisini. Over to you baba. Siyabonga kakhulu Mbanda. Ukuzama ukubamba isikhathi abantu abami. Ngizocela uMrs Zulu u-treasurer we-SGB azokhuluma on behalf of i-SGB. Simshayele izandla. Ngiyabonga mphathi ngiyabingelela ngibingelele ubaba uZwide
ngaye okuhlangana kwesikole sethu esithandayo abafundi ngiyababingelela bonke. Ukukhulumela nje abazali bonke siyabonga bakuzwide nomphathi nothisha ngoba ukuze ubakuzwide azosi abekuthina umsebenzi omuhle wothisha abawenzayo bafundi nemiphumela emihle kubafundi bethu. Ngiyakholwa abafundi bajabulile bayamthembisa babuzwide ukuthi 100% siyawukhipha nakulo nyaka ukuze aphinde abuye azothi baba ey'nganeni zakhe. Siyabonga Shomkhulu, siyabonga team yonke. uNkulunkulu anibusise nikwenze kuthina siyinanda youth entrepreneurs. Ngiyabonga. Sibonge kuMamZulu. Ngokusheshsha nje cela ulalela. Wena engizokubiza mawusuka la uzoya e-library. Andile Mthembu, uNingi Dodla, Amahle Gumbi, Sibahle Maduna, Siyanda Makhathini, Hlongwane Gcinile, Manport Siboniso, mina Ntekele Magudulela Nothando, Katangana Zinhle Sodwele Lungile, Mabhena Lwazi Njabulo Mwandla, Thando Lwethu Cele Sinqobile Khumalo, Asiphile Mzimela Sibahle Mbhele, Ayavuya Moyikwa Aphiwe Biyela, Nokulunga Bheki Ntokozo Buthelezi, Trainer Hlatshwayo Zwane Khumbuzile, Mthembu Wamavelase Zawane Lwandile. In closing, bantu bami, ezinye izinto ziyisibusise empilweni. Mhlambe niyanothisa ukuthi kulokhu nabantu abangqongqozayo bafuna kube nezinto ezinhle abanezela zona. Yours kuphela ukuthi nenze kahle esikoleni mase niyaphumelela ukuze mase niphumelele nikwazi ukuyofukula imindeni yenu kanye nomphakathi empila kwayo. Babuzwide, thank you. Siyabonga kakhulu. Ubabuzwide akekho uhambile wabhala incwadi proposal. Kodwa ubabuzwide umani wayingenela ngaphakathi. Kwazi uthisha omkhulu khona engifuna ukwenza. Thank you sir. Engathi isandla uselulile la uthathe khona kunganda. Ubusiseke nomndeni wakho kanye nenkampani yakho. Siyabonga kakhulu. Bengizocela mhlambe sidedele ubabuzwide nethimba sizoya e-library. Uzothi mawehla nje babuzwide la ephasage uzobona ngaka-right nje. Kuney'thombe ezinhle zemphumela yalaba abenza kahle. Siyayisithi owenza kahle akagqame. Gqama ngokuhle okwenzayo, hhayi ngokuhle. Siyabonga. Bengicela mhlawumbe amabhoza.